abafundi sebembonile hamba phezulu kolandle bashawa uvalo bathi yisithunzi bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, "Yimani isibindi, yimina, ningesabi." uPetru wayesephendula wathi kuye, "Nkosi, uma kunguwe, yisho ukuba ngize kuwe phezulu kwamanzi." Wayesethi, "Woza." Wehla ke uPetru emkhunjini wahamba phezulu kwamanzi, weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba eseqala ukushona wakhala wathi, "Nkosi, ngisindise." Masinyane uJesu welula isandla wambamba wathi kuye, "Awu wena onokukholwa okuncinyane, ungabazelani na?" Sebekhwele emkhunjini umoya wanqamuka. Inkosi busisa ukufunda kwezwi layo. Hallelujah. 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 Baba wethu osezulwini, sithemba wena wedwa. Use ube una hagate sofela uwe. Hallelujah. Ake ngishumayele bazalwane kafushane. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu la sifunde khona uma uyiqala emuva kwakuyisikhashana nje emva kokuthi uJesu bekade efida I think about 5,000 wabantu ngeinhlanzi ezimbili nezinkwa ezinhlanu. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu bathi besababaza nje besase kulowo muzwa. Hallelujah. uJesu wayesebacindezela asishane abafundi bakhe ngoba esebona ukuthi no asikho isidingo sokuthi bathi ukucelebrate lento abasando kuyibona. Hallelujah. Because there is more to come. uJesu yazi ukuthi mangabe enza izinto ezibabazekayo we tend to dwell kulezo zinto and get comfortable ekulokeni sibonga sithi yazi uNkulunkulu wenze lokho, but manje uyabona ukuthi no ba comfortable kakhulu kanti kuseza istorm. Usethi ake ngibasuse kulomuzwa wenjabulo ngibaqindezele and push them to the storm. Lithi wayesebaqindezela. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi babelo ngoba lithi izwi kaNkulunkulu bake bamcela bathi Jesu hambisa isixuku. Wathi no akakabi isikhathi sokuthi behambe banikana ukudla. Bathi no, we don't have food. Wathi lethani lokho khona. Hallelujah. Lalala ukuthi ngalesikhathi bethi akasihambise, it was not yet the time wokuthi kuhambe isixuku. Something had to happen. Ebese isixuku sizohamba kodwa before kumuka isixuku kuzomuka nina kuqala. Hallelujah. Lithi wayesebaqindezela wathi hayi asingeneni nina nizonifika ngaphesheya. Lithi wasala. Nkosi yami mina ngizosala nina hambani. Hallelujah. Because istorm fanele ukuthi sinifike mina ngingekho. Ngoba kungenzeka mangabe kufika umzuzu westorm nginana emkhunjini singavuki istorm because mina ngilalelwa amaza, mina ngilalelwa umoya. Ngakho hambani nina. Mina ngizosala nina hambani. Lithi zinkosi bangena emkhunjini. uJesu wamukisa isixuku waseyokhuleka. Hallelujah. Umkhumbuthe ungasuka. Uthi ukusuka nje emhlabathini. Lithi hayi kwaqala. Saqala istorm. Kwaphakama ulwandle. Kwavunguza umoya. Lithi kwenye indawo umoya wawuphambene.
Hallelujah. Okusho ukuthi babethi mabegwedla bashona ngapha, umoya ushona le, ubaphushela emuva. Yikho lithi wawuphambene nabo, bavukelwa yisitomo uJesu akekho, kodwa uyena othe hambani niye ngaphesheya, mina ngizonifika khona nange ngasekho kwisitomo. The very same person othe hambani, yena simaziyo ukuthi unamandla okuthulisa isitomo. Uyakhumbula ukuthi bake bamvusa elele, bathi mfundisi awukhathali siphupha, wavuka wathulisa isitomo. But manje uthi no, hambani. Uthi ubaba kunamanye ama-storms ozongena kuwo ngoba uphushwa inkosi. Hallelujah. Ikuphushe mangabe uthi uyaqalaza awuyiboni, uthi uyaqalaza awuyiboni, kodwa mangabe uthi uyacabanga ngizwile ipush, kodwa manje angiphushile angisamboni. Hallelujah. Ngimzwile maye ngiphusha, kodwa mangiqalaza angimboni. Angisamboni, kodwa uthi hamba ngena ngizohlangana nawe ngaphesheya. Nakho ngimdinga manje, ngiyobe ngifika nini ngaphesheya? Lithi iBhayibheli bathe kusenjalo basaphithene. Imagine basaxakwe yistorm, sekuqhamuka indoda ihamba phezu kwamanzi. What is this now? Sisaxakwe yistorm, naba sababona indoda ehamba phezu kwamanzi. Lithi basaba bathi ayikhona manje, ubani futhi manje lona? Bathi hayi isipoki, ngaba imoya, hayibo sixakwe yistorm. Uqhamngaphi manje lo? Yazi inkinga yini? Uthe hambani, mina ngizonivitha ngaphesheya. Ukuthi kuzovuka istorm azange asho, but ngaphesheya sizodibana. Hambani sizohlangana ngaphesheya. Okusho ukuthi bona babelindele ukuthi bazomfika. Umkhumbi mawuthi insinga phesheya bazomfika, kanti hayi uzoqhamuka esegibele phezu kwaso istorm. Lithi wayesethi kubo, hayi ningasabi, yimina. Hallelujah. Yimina. Ningasaba nisangiboni yini? Yimina. Niyamkhumbula lo befida abantu ngezinkwa ezimbili ngenhlanzi ezinhlanu? Yimina. It is I. Do not be afraid. Take courage. Kusayimi. Ukhulula lawo mazwi akasithulisa istorm. Sisaqhubeka. Kodwa uthi ningesabi. Niyamkhumbula lo yana wavula amehlo empumputhe? Yimina. Istorm sisaqhubeka. Ningesabi. It is I. Niyamkhumbula la wavula ulwandle wenza indlela? Ningesabi. It is I. Niyamkhumbula la yana owaphilisa uBhathimewu? Niyamkhumbula la yana owafika indoda isekade yalala ekuqaleni kwechibi? It is I. Ningesabi. Istorm siyavunguza istorm, amaza awathule, kuyagubhuza. But in the midst of the storm uzama ukushift ifocus yabo. Do not focus on the storm, focus on me. It is I. Khohlwa yistorm, bhekani kimi. Limala yistorm, it is not your concern. Bhekani mina. Ngiyacabanga ukuthi ukubantu wayefuna bazi ukuthi bazovukelwa istorm wayezobatshela, kodwa manje wayefuna ukubakhombisa ukuthi nangaphakathi kwestorm uJesu can come walking upon the storm. Uma ngabe lithi izwi kaNkulunkulu umhlaba wawusekela phezu kwamanzi, kangakanani amaza
esegubha ezihamba phezu kwawo ningesabi. It is me. Hallelujah. Glory to Jesus, glory to Jesus. Akashela umuntu lizandla, hela rabakhosia, khakakabaya baya, nasothe yabaya. Ngilongazalwa angikaze ngibone umuntu owaba uncomfortable ezvolunteer. Ngilongazalwa bazalwane. Angikaze ngimbone umuntu othi mina ngifuna ukuba uncomfortable. Kodwa kunesimo ekufanele sibe uncomfortable. Bese ufakwa esimele si uncomfortable. Bese simo esi uncomfortable sikwenze wena ube uncomfortable. Babe semkhunjini umoya washaya umkhumbi kwasho ukuthi umkhumbu uncomfortable nabo ngaphakathi baba uncomfortable. Lalelani bazalwane, singena kwesizini la iChristianity engathi izohlushwa, kodwa ngiyafisa ukumkhawula ofuna ukuyihlupha ngoba ya uncomfortable. Khona izinto ezivela uma kuba uncomfortable. Kunezinto ezingasoze zavela up until ibandla libe uncomfortable, up until ibandla linyakaziswe. Kuthiwa ingelosi yayehla izamazama isichibi. Kuthiwa lithi lingazamazama ichibi bese lithongenile. Ongene ngesikhathi ngizamazama uyena ozothola ukuphila. Uyabaza abantu owabasiza useyinkingeni eyisabekayo baxawula bengazi ukuthi wena usenkingeni. Bengazi. Mina ngasabashumayeli abathandazela abantu begula baphila abantu. Babonga abantu waxake uthi kodwa mina ngiyagula. Kwabonga abantu mina ngibe ngigula. Kwajabula abantu mina ngibe ngisosizini. Yini na? Once wa uncomfortable. Khona into kaNkulunkulu equbukayo. Khona into kaNkulunkulu equbukayo. uNkulunkulu ngalesikhathi uJesu ethi Petru was uthi Petru uma kunguwe. Lalani bazalwane, uPetru ubhalisa uNkulunkulu itest. Uthi uma kunguwe. Namhlanje khona itest ofuna uyiphasa. Laba bathe ispoke kodwa mina ngizokufaka kwi-test. Uma uyispoke ngizobona, uma kunguwe ngizobona futhi. Uthi namhlanje this is the day la ngifuna ukubona khona ukuthi yispoke noma uwe. Hayi bazalwane, khona izimo othi mukuzona bese uthi uma kunguwe, uma kunguwe. Namhlanje ngifuna ukubona ukuthi it's either uwe noma inkolo engiyikholwayo akusiyona. Awukwazi ukulahla enkingeni, awukwazi ukuhlala enkingeni isikhathi esingaka. Ask him. uPeter wathi no, mina angilandeli noma yini. Malithi spoke mina ngizongibuza namhlanje. Uma kunguwe. Lalela, ngiyakwazi ukuthi ukwazi ukwenzani. Ngiyakwazi ukwenzani. Angilandeli uNkulunkulu oyinoma yini. Ngiyayazi ability yakho. Uma kunguwe ngibize. Akasho ukuthi uma kunguwe hamba phezulu uqhubeka. Ayibonga nkosazana, uma kunguwe biza mina. Ayibonga inkosi bazalwane. Namhlanje sifuna abantu abazovuka bathi Jesu uma kunguwe owaphilisa abantu abagulayo, cause me to do that. Yenza ngikwenze lokho. Uma Jesu wawufundisa emathempelini, make me to teacher your word. Uma kwakunguwe owahamba phezu kolwandle, Genze uJehova kule ndawo ukwenza abantu bahambe phezu kwezimo ngoba yena unamandla okuhamba phezu kwezimo. Unamandla okuhamba phezu kwezimo. Ngibona abantu abahamba phezu kwezimo because uNkulunkulu okule ndawo uzokwenza uhambe phezu kwezimo.
why ugogo wakho ukhokho wakho angakaze abe nalendlu onayo adrive le muntu onayo akuveli kubona kodwa kuvela kulokwenzile uma Jehova ugibela amafu ngifuna amafu mina ngifuna ukugibela la emhlabeni ukuze kubonakala ukuthi kuyagitshelwa la uma wena ugibela amafu nami ngifuna ukugibela ngingakafi sengiyavala konke ngifuna ukuyirecord bese ngihlala phansi angazi noma ngizongibela nihlale phansi kancane just 1 minute konke ngifuna ukuyirecord ngithe mangiqala akekho umuntu owake wathi njengoba mina ngiyusibusiso Magubane ngifuna uba uncomfortable kodwa uzofakwa esimweni esi uncomfortable lalani ke bazalwane umuntu osesimeni esi uncomfortable akuyena umuntu othandayo ngoba uzohleka abantu utshela bayathanda kanti abathandi nabo kodwa labo bantu kunento ephakathi kubo ethi mina Jobe noma ngingafela ngibe uncomfortable kodwa uncomfortable ngokwezimo kodwa phakathi kimkhona engikwazi ayi ngicela ukuqeda ke manje ngaphakathi kimkhona engikwaziyo lokhu engikwaziyo kuyakwazi ukuthi uma kumanifesta kusilence storm esingenza ngibe uncomfortable up until the day ngikhulume ngikwaziyo uJobe wathi esafelwe njalo wathi ngiyazi okay bangahleka bakhuluma kunye kodwa ngisesimweni kodwa ngiyazi ngizokutshela ukuthi usesimweni kodwa khona into ephakathi kwakho uthi uPeter uma kunguwe usekhuluma into engaphakathi ngenze ngizohamba phezulu kolwandle uma uJesu ethi woza wadilika ngesikhathi edilika bazalwane wayeqala wagcina yini eqala egcina wayebizwe uJesu ukuhamba phezulu kwamanzi wanyathela amanzi avuma sengiyagcina lapho yini kwizenzo angaphindela ulwandle uhamba akakwazi uyothatha leyo chance ngoba ngalela langa wayezambula yena uma ezozambula wenza into othi uyayiphindi iklimaze uzothi yokhulekela omunye umuntu angaphili kanti ngalela langa kuphila loya wayezambula ungamthathi ngokujwaye uma ezambulile bazalwane ungathathi leyo nto njengendlela yokuphila uPeter wathi ngengiphinde for the fact usuzambulile ngiyabonga angifisi ukuhamba emanzini ngoba wathi mayecwila bazalwane bobanjwa isandla ngoba it's not about walking on water bazalwane sengiqedile akumayela nokuhamba phezulu manje kumele ukuthi ambule kuwena hallelujah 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 verse 30 bazalwane othi oje uPetru bazana usehamba kuwamanzi alibanga igama lenkosi lithi iBhayibheli mayisehamba phezu kwamanzi bazalwane wabona umoya noma wabona isivunguvungu ithi amplified it was the strong wind it wasn't just an ordinary wind alibanga igama lenkosi so now mayasabanya understand ukuthi usabelani because akusiyona wind enormally kodwa it was a strong wind eyenza ukuthi abe novalo uthi uMongcwele kukakwenzeka watshela abantwana bakaIsrayeli wathi Kenana nginikile lona hambani nithumele inhloli zohlola mabefike bayohlola babona amadoda anamandla babona abantu abalithi iBhayibheli basaba ngenxa babona amadoda anamandla alibanga igama lenkosi
so lithi iBhayibheli wathi ngabona a strong wind bazalwane waqala wathuthumela waqala wasaba alibonga igama lenkosi uthi uMongcwele baningi bayayibona imoya namandla engekho nomala emndenini yabo engekho nomala emshadweni yabo engekho nomala ma-finances abo engekho nomala ey'nganeni zabo usabatha uyabheka uyaphebeza uthi lento is strong, it is a strong wind, it is not a normal wind. Alibonga igama lenkosi lithi iBhayibheli bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha mayesebonile this strong wind wathuthumela lithi iBhayibheli ngesikhathi washoqala esecwila ngesikhathi ecwila into enza ukuthi acwile bazalwane wasusa amehlo kulombizile alibonga igama lenkosi wafocusa kwistorm alibonga igama lenkosi wafocusa in the strong wind. That is the reason uma ke wasusa ifocus kuyena uzowa uma ke wasusa ifocus kuyena kuzophela uma ke wasusa ifocus kuyena uzoba ne depression uma ke wasusa ifocus kuyena uzoba ne stress uma ke wasusa ifocus kuyena kuzonyuka ushukela kunyuka BP ucwile ngenxa ukuthi uyeke ukubiza okubizile uyeke ukubheka okubizile wabheka isitoma baningi abantu babheka itoma ingakho noma ekhuluma uyazi ukuthi lo muntu ubheka isitoma akabhekela umqalisi nomphelelisa wakhola kwethu ngoba bazalwane uthi uPaul sibhekile ubhekephi ubheka inkinga zemali ubheka umndeni ohluphayo ubheka ingane exabanayo ubheka imali ezingahlangani ubhekephi ubhekephi lethi iBhayibheli babheka kuye bakhanya ubuso babo alibonga igama lenkosi abasoze bajapha athohlawela ubhekane ezulwini lapho khona umsindisi wethu owasifela elithi iBhayibheli wathi uStefane bemkhanda ngamatshe waqolozela phezulu wayeka ukubheka amatshe wayeka ukubheka abantu kodwa wabheka izulu wabona izinto abangayiboni wabona indodana yomuntu ihlezi ngasokunene sikaNkulunkulu alibonga igama lenkosi lithi iBhayibheli okay noJesu akanankinga nomsusibhekile istorm lithi iBhayibheli uthe angaqala ukushona wangawuvala umlomo wakhe because into ezokulimaza ukuthi noma usobana ukuthi ngiyacwila manje bese uyathula noma usobana ukuthi inkinga ziyagqiba bese uyathula ile into ezokulimaza kufuneka abantu abazali masebebona ukuthi yabo ngihlulekile ukubheka kodwa noma ngihlulekile ukubheka angeke ngithule izimo zomndeni zemali zengane zomshado zingqibe lithi iBhayibheli wamemeza wangamemeza uJakobe wangamemeza uJohane wangamemeza uJuda kodwa wathi Jesu wangamemeza thena bemkhunjina ngoba uya-understand ukuthi besithuka sonke angikwazi ukubamemeza bona ngoba ngetha ngoba sila nathi siney'nkinga zethu usitshela zakho singayinaki kwangathi ungakhohlwa yithi bese ubheka yena uthi Jesu ngisindise Jesu ngisindise